Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngine flu ngaxolisa ngevoice. Masikane news masikande updates. How we guys? Dayanze umthandeni ku-2024. Umthandeni uyakhipha nge-8:30. Silobe sithola amanqampunqampu. Kodwa nje ngibona ngathi sisazosukuma kakhulu. Asimile asiphumule ukubhiyoza akasinikeze pause. Ngicela ungixoxele inganekwane-ke. Yabo ingane yamakhelwane mayelobe ibuya. Yabo lo mntwana lo uthi hawu kodwa bakithi bazothina ekhaya ena. Angithi phela la ekhaya njengoba ingane ibuya khona ama-chips khona ne-juice khona lezi zinto ezimnandi ningamangali. Ngathi mina abakhulumayo basazokhuluma baqhubeke bekhuluma futhi singabi nankinga. Thathe izolo masithi nawo amanqampunqampu kwipage nomthandeni iy'namba zile phezulu. Bathi ngesingisi numbers don't lie. Laphaya kuyakhombisa ukuthi views ithini, abafike bayiklikha bayibuka, like naya, ama-comment nawa. Sangithi-ke mina umntwana lo wakamakhelwane obuya njalo ungabi nenkinga naye. Inkinga kunezinto ezimnandi lana bakithi ingane ayijwayele. Ingakho ingane izolobe ibuya izolunguza. Ukuthi zibuye zingafani-ke lezi ngane. Khona efika iy'lunguza iy'thulele, khona efika iy'lunguza isilobe ibuza-ke ubuza udumo. Kodwa nje akunankinga. Mawulobe ingane uyibona ithanda kamakhelwane, kumnandi kamakhelwane. Kunezinto ey'khalahle. Webabo indaba yethu. Sithi nje we guys ngoba kuphela inyanga. Kuphela inyanga kuphela unyaka. Yey! Usimakade. Ngoba mase kukhona yena kuyabonakala ukuthi lokhu sekunesandla sasimakade. Abanye bengangabaza i-strategy sakhe wathi kithi umthandeni uyongena e-studio ethandazile ashaye into ephakeme. Le nto le iyobe isimbizela amathuba. Sikuleyo nto-ke. Kukhona abanye wegazi bebebhizi bethole le video le umthandeni athi khona ekhuluma nabalandeli ukuthi-ke ezinye izinto ngeke ezwe ngabalandeli. Bayinqa kuqala bezochaza ukuthi bona shuthi abalandeli bakhe wengane yakamakhelwane. Mase ufika amakhelwane phela idla ama-chips, phuza ijuice abakunika yona mase uyathula ngoba ulethwe yileyo nto. Ungakhulumi iy'ndaba zakhona. Sebeyinqa kuqala bese akabahlonipha abalandeli. Kanti yini abalandeli? Nawe usosikhulumela ngoba leya video yona uyibonanga ividiyo iphelele. Sukhulumela thina manje. Noma uwena umlandeli osuphatheke kabi banamanga wegazi lapha. Labayana njalo ingqondo zabo ngibe ngingazi-understand. Umuntu ufika ne-agenda uthatha ividiyo engaqondile kuye ezazini ukuthi akasiyo umlandeli kamthandeni usefuna ukuyihlaziya sichazele ukuthi uthini as if asimuzwa. Le language ayikhulumayo abalandeli bakhe bayayizwa. Wena ikudida nje ngoba uzela ama-chips la ne-juice okungekho kini. Idla ama-chips, phuza ijuice, thule phansi. Ngoba kube lezinto bezikhona kini ubuyosutha ngale kini. Ubuyodla kini usuthe. Ungahamba ube ingane egcogcomayo. Ugcogcoma nje uyahala azikho izinto kini. Sukuba nomlomo-ke. Idla nje usuthe ujabule kube mnandi ngoba amakhelwane bathe ngena. Angithi abakuxoshanga amakhelwane. Ulobe ubuya ufike uyithola into oyifunayo. Thula-ke. We guys. Hayi. Yaze yangiphoxa iflu, yazi iflu. Ngoba phela manje ngizomemeza kanjani izwi lami lingekho. Saze sajabula ezweni. Saze sajabula eSouth Africa. Yey, waphakama umthandeni, waphakama sibuka sonke. Sebebuyile-ke nangu umthandeni esimazi. Okay. Sihamba ngalowo shuni loyo. Yabo nje guys makunciphe kakhulu umntalabhu. Hawu, into esoyibhiyoza. Ingqondo yami nje ikumhla ka-31 December ekuhlukaniseni unyaka. Lokho-ke sekuyibonus ngoba ayikho ingoma ekhishwa nje ikhishwe ukuthi izohlukanisa unyaka kuphela. Unyaka wonke ingoma iyagijima ingena ku-TV ingena ku-radio ibizwa le kuma-events ngoba ingoma injani iyashisa bhe.
Hhayi ingoma eqhamuka isizohlanganisa isihlukanisa unyaka siqhamuka eceleni singayazi. Hhayi asiwazi lowo shuni lowo futhi nje asiwufuni ngiyaxolisa Nkosi yami, angiqondile okubi. Iyeza i-album silindile balokhu besithi thasike amanqampunqambe siyabamba ukuthi hhayi bo ukusho ukuthi ngempela into yethu yokuhlala phansi ayikho kulo nyaka ayikho. Ngapha nali i-Gucci, ngapha nayi i-Paris. Niyayibona into eyenziwa ulwa. Lwandlunkulu ngitshelile ukuthi ulwa akathole isigege sakhe. Qala phansi-ke ushaye ingoma azaphenduka estage ulwa. Sisho sesivele le Paris le kwakufanele ulwa imenze nje. Kwase kusho ukuthi ulwa uphethe kwelinye i-office akufani. Siyabona futhi ukuthi nalo i-office laba nencindezi yokuthi angeke sikwazi ukuthi sibe nengoma enkulu okungayona eyethu. Isisuka lapho-ke iy'nkulumo-ke lezi zingatholakali kahle noma sesiyibuza ukuthi hayibo welwa wena ngeke wenza into engaka mase uyathola ku-social media yini? Hhayi mase efika esiteji phela usuke sephakathi kwabantu laba abamemezayo. Mabemmemeza-ke bemfakela umfutho ayishayeke ingoma ngoba ngempela siyasho ukuthi ulwa into ayenze kule Paris fanele ngabe kuhlale ku-social media asikhumbuze njengoba nje uMaHugh esikhumbuza. Asisekho-ke lapho ushuni wethu owenjabulo owokubhiyoza sikuleyo nto. Ne-office nalo futhi siyalibonga ukuthi lavuma nolwa noma kunamathize thize kodwa ukuvuma ngoba we guys sigije manje sifika kwi-Gucci uPetrol sasekuyi-Paris. I-Gucci le hey ngoba phela uMthandeni ubonile ukuthi siyayithanda leya nto ayenze nolwa ukuthi nje akangabe sasuka entweni yokuthi aphume kumtalapho aphume ezindabeni ezinde asho ngento emnandi into engaphuphi. Yebo iParis manje yintsha sha. Yintsha iParis yintsha sha. Mase iperforma ulwa nabantu bayasangana laphaya. Bembuka. Bagijima namafoni akekho ezophikisa leyo nto. Omunye nje oseceleni ngazethi abantu bathengiwe kunjani ukuphusha i-agenda iyazenzakalela lento. Njengoba nje nasi simanje sindu umhla ka-30 zulinde ngenjabulo iyazi hey mina ngezinyishingisa uMthandeni wenzeni kanti kulonyaka kwangathi kuhlukile. Mase ngibe ngiyakhuluma ngiyakhumbula ngithi last year kwakhulunywa kakhulu kanti kusazophinde kuthiwe fa injabulo elinye iphesenti elingaphezulu. Manje nje abantu bathi hawu saze sabhukuda enjabulweni kwaze kwamnandi kwaze kwenzeka iqiniso waphakama uSK yey. Mina bayangixaka-ke we guys khona abakhomba umona mina ngiyibuza ukuthi nina nikhohliweni ukuthi niyenzani last year. Kodwa-ke mina-ke angifuni ukuthi ngikhumbuze izinto ey'wrong ey'hambisana nomona. Into yethu nje ukuthi sifuna iy'pika, sifuna iy'mpempe, sifuna amavuvuzela, siyizinto ey'bhiyozayo nje kwaphela. Sijabule thina awu bakithi ngeke. Into futhi esizoyenza sibona ukuthi nani sizoniphathela amabhakede enjabulo ngeke sikwazi ukuthi lento siyizwe sodwa. Le experience esinayo sibona ukuthi asibaphe namabhakede guys. Asibanike ngo-5 litre ngoba lento yabo lena yibo belokhu begqogqoma nje. Sithole izinto ngapha nabo bafuna ukuzokwamukela. Wozani guys ayikho inkinga. Wozani. Ngasho ingane yamakhelwane. Ingane yamakhelwane nje itholakala ngale kamakhelwane. Ngubani? Ayikho lento ekhaya. Wena-ke makhelwane ungayixoshi ingane ayixoshwa vele ngoba phela ngithi unama-chips une-juice uno-sweet unezinto ey'khala kahle khipha-ke uphi ingane ijabule ingane iyophindela-ke ekhaya ngesikhathi sokuphindela ekhaya. Ungayixwayi nje leyo ngane ulobe ifika ukuthi hawu kodwa kubo hawu bakithi udinga ama-chips nikezeni ama-chips ne-juice.